Vamos lá, coisa comendo, muito bom. Uphuza utshwala babani wena? Uphuza utshwala babani? Ha? Uphuza utshwala babani wena? Solo mphezulu. Solo. Uma. Kasozokwasela wena. Kasozokwasela wena. Pessoa phezulu. Ya. Bantu bonke ngikuthengile abantu la phansi. Sure. Ifuna ukuphuma nawe sabangane yazo. Sure mphezulu. Uzoza umthetho wami. Okay, sure. Walingwa zamnyakaza. Angitholutho. No. Uzophambana nemvula. Okay mphezulu. Sambe for second. Ngiphakamisa izandla sambe kahle njengabangane. Perform on the second.